Mhlathuze sanibona empangeni. Ayibo sanibona Mhlathuze sanibonana empangeni. Akhona Mhlathuze lapha. Akhona empangeni lapha. Ngisacela ukuza umsindo wasempangeni. Haleluya. Hallelujah, hallelujah. Ngicela ukuza umlilizo wasempangeni. Haleluya. Hallelujah. Ake senze umsindo omkhulu okwatisa usathane namadimoni. Haleluya. Oh Jesus. Ayibo haleluya. Hallelujah. Ngiyacela sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Bangcwele angithathe leli thuba ngibingelele wonke umuntu okhona phakathi kwale ndawo nabantu abandlula ngomgwaqo nabo sebabingelela. Haleluya. Ayibonge inkosi. Ngeke samosha isikhathi siyabingelela bonke obaba bakhona kule ndawo. Sibingelele bonke mama, sibingelele bonke obhuti, bonke usisi, bonke abantu abasha. Ake shaleni uNkulunkulu izandla kakhulu. Sibingelele zonke inceku zenkosi, bonke abefundisi, umphakathi wonke wakule ndawo. Egameni lenkosi ngiyacela siphinde futhi sishale uNkulunkulu ihlombe. Jesus. Ngicela nje ubingelele lastly umuntu oseduze kwakho uthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona. Ngithi uyibona leyo nto. Ungayi ngokuthi awumazi. Sizokwazana namhlanje. Mbingelele nje umshange high five umnikeze ihaki uthi sawubona makhe wenze kahle wabakhona kule ndawo. Asiphindeni futhi sishale uNkulunkulu izandla. Dlula mama, khululeka mama. Khululeka lapha sisemsebenzini. Uyovela ku TV nengane. Hallelujah. Bazalwane lonibingelelayo umfundisi uShabalala. Ngiphuma ebandleni elibizwa ukuthi Eagle Mountain Prophetic Ministries. Ayibonge inkosi. Ake ningizame bazalwane namnike ngishayela izandla. Ya ngiyayicelela ihlombe. Ayibo sanibona Mhlathuze ni right kodwa bazalwane. Ni right bangcwele. Nkosi yami bangcwele siyambonga kakhulu. uNkulunkulu kusinikeza ithuba lokuthi sifike kuleli dolobha. Sifike kulomuzi. Ayibonge inkosi. Sibe singaqali ukufika ngoba sikhona khona la empangeni. Lapha nje Central Park. Emumva nje kwa Shell Garage use Central Park. Khona isonto labelungu lapho kuthiwa iNG Kerk. Lapha number 8 Church Street noma Kerk Street. Sikhona lapho every Sunday. Inkonzo yethu nje mayithi nje u10 o'clock ukuya lapha ku past 2 iba khona masonto onke. Hallelujah. Siyanimema ke bangcwele njengoba sizela sizohlaba umkhosi wokuthi inkosi uJesu yabuya. Hallelujah. iBhayibheli ke uNkulunkulu usithumile uthi hambani ezizweni zonke nishumayele izwi. Nithi bonke abakholwayo nibabhabhadise egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyacela ukuthi simshayele izandla uNkulunkulu omusa egameni lenkosi. Angizukumosha isikhathi ke bazalwane. Nisibona nje amehlethe abomvu nje ungaze ucabanga ukuthi wena kukhona esikuthinta thintile. Cha lutho. Asithintanga lutho. Sibuya emlindelweni ukuze wonke umuntu akwazi ukungizwa kahle. Siphuma emlindelweni bayazi abakholwayo umlindelo wethu siye sobize ngokuthi ama all night prayer noma ama whole night prayer. Siphuma khona ke beseThekwini izolo lapha eSouth Beach. Sithe masiphuma sabe sisa driver seza ngapha. Ayibonge inkosi. Ngiyababona abazalwane ama Eagle ukhozo luhle lukhona phakathi kwethu. Ake nishayele izandla nonke bangcwele. Ngiyanibonga ngiyamvuma futhi uNkulunkulu wenu egameni lenkosi. Bazalwana ngizukumosha isikhathi. Siyabonga nakulapha ke Nkosi yami abadayisayo la abaseduze kwethu basivumele ngomoya omuhle kaNkulunkulu bathi hayi bafundisi manifuna ukushumayela nayi inkundla
sizoshumayelana. Siyabonga bafowethu ukuthi ni-operate amabhizinisi kule ndawo, kodwa nisivumele ukuthi sizoshumayela izwi likaNkulunkulu. Ake nibashaya izandla bonke abadayisayo baseduze nalapha eshop. Ubani lona uBoxer, ake nibashaya izandla nalapha seBoxer. Njengoba imoto emnyama nibona indlu emva kwami iyalapha kwaBoxer. Ake nishalele imoto emnyama izandla. Hallelujah. Bazalwane nabafowethu ngaphesheya, ningibona ngemuhle nje la ekhanda ngikunde kahle, ngikunde khona lapha kulabafowethu. Ake nibashayile izandla. Hallelujah. Alapha bazalwane sifike silambile sesisuthi njengoba nibona insizwa lapha zike zaseva nje zathi awumfundisi yana inyama yenhloko mfundisi. Bafowethu anibashayela itandla kakhulu. Hallelujah. Bazalwana ngizokumosha isikhathi egameni lenkosi. Ngiyabona nabantu bayaphuthuma, abanye baphuthuma ama transport, baphuthuma amabhasi, kodwa nje ngiyathanda ukunishiya nezwi lenkosi engifisa ukukhulumela phezukwalo noma siyokhulekela phezukwalo. Izwi lenkosi lithola lapha kwincwadi kaJohn mayikhona useduze nombhobho asisize. John chapter 1 verse number 1 to verse number 6. Ningakulahli bafowethu lokho Nkosi yami. Kuhamba namasheleni mawukwenza uyalahlekelwa nje. Kungcono manje ukunikeza umuntu, mabe kunikeza ungakwamukeli asinayo inkinga kunokuthi ukuthathe bese uyakulahla. Kuthathe nje ukugcine ngoba kubhalwe ikhathi esingena ngazo neinkonzo zethu. Akabonga uJesu ophilayo. Ngiyacela oseduze nje iza ngapha mntwanami umela usifundele izwi lenkosi. Sizokhuleka kulo muziki wasemhlathuze, sizokhuleka empangeni, sizobiza uNkulunkulu ophilayo. Abanye bangayithatha kancane into yethu yokumisa kule ndawo. Abantu bebhizi behla benyuka, futhi singeke sibasole ngoba phela nabo banama plans abo. Umuntu usuke ekhaya aplanela ukuthi uya edolobheni, uma efika edolobheni uzokwenza u1 no2 no3. Kodwa ke lithi iBhayibheli ke babusisiwe abalizwayo izwi likaNkulunkulu bese bayalalela lokho uNkulunkulu akushoyo. Ngoba lithi iBhayibheli akwaziwa mzuzu, akwaziwa suku, akwaziwa nyaka. Ngicela nambe ngapha bafowethu bosisi. Hello. Cela nambe ngapha mama. Hamba ngapha sisi. Hamba ngapha mama. Yani kwangathi ngemu asha la abandlulise ngapha for the sake of iCamera yethu egameni nengandlula bafethu. Yes. Lalelani bazalwane, before ngishumela ngaleli izwi engifuna ukushumayela ngalo, ake ngilethe iwarning, ngilethe isixwayiso, ngilethe isikhumbuzo kuwo wonke umuntu ophilayo ukuthi lithi iBhayibheli kukhona konke ngaphansi komthunzi welanga. Lithi iBhayibheli khona isikhathi sokuzalwa, kube khona isikhathi sokufa. Lithi iBhayibheli kube khona isikhathi sokutshala, kuphinde futhi kube khona isikhathi sokusephula lokhu okutshaliwe. Lithi iBhayibheli kuba khona isikhathi sokwakha, kube khona isikhathi sokudiliza noma sokubhidliza lokho kwakhiwe. Ngamanye amagama ngilethe iawareness lapha kulomuzi noma kuleli dolobha, ngoba ngosuku lokugcina lokwahlulelwa izodlala le film le njengoba abantu bendlula nje kube ngathi akwenzeki lutho. Nama ngibasola abantu basuke emakhaya banenhloso zabo, kukhona bebazokwenza edolobheni, kodwa ngomhla wokwahlulela le film izodlala. Uzothi uNkulunkulu ngamthuma umuntu
emzini yenu ngamthuma ngisho emadolobheni la nithenga khona la nihlanganyela khona. Wema walishumayela izwi kodwa akekho owangamukela. Abesathi uNkulunkulu wonke umuntu uzoya endaweni abesebenzela kuyona. Maye ngiyalisaba lolu suku iBhayibheli elibiza ngosuku lokwahlulela noma usuku lwejudgment. Ngiyalusaba lolo suku. Ngize ngixolele usuku lokusindiswa lapho uNkulunkulu eveza uthando nomusa wakhe ebantwini. Exolela zonke izono. Exolela ngisho nesinegazi asixolele. Kodwa uma umuntu evuma, ayibongwe inkosi. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu. Kwakunjalo nasemhleni kaNowa. uNowa wema ezindaweni empambanweni zemigwaqo la kuhlangana nakudibana khona abantu. Wamemezela ukuthi uyeza uzamqolo. Lithi iBhayibheli abantu bambuka njengomuntu ongaphilile kahle ekhanda. Bathi abantu ukhuluma ngani lo? Wake wayibona phi lento? Bambuza bathi Nowa yini uzamqolo, yini lokhuluma ngawo? Wathi uNowa imvula enkulu. Bathi Nowa wake walibona phi izulu wena? Wake wayibona phi imvula? Akazange uNowa aphikisane nabo. Waqhubeka uNowa elokhe memezela ukuthi liyeza izulu, uyeza uzamqolo. Bathi abantu ayikho leyo nto, uyahlanya lo baba lo. Lithi iBhayibheli wema izinsuku, wema izinyanga, wema iminyaka, noma wema unyaka ememezela ukufika kwemvula enkulu. Lithi iBhayibheli wathatha amadodana akhe, wathatha unkosikazi wakhe, wathatha amadodakazi akhe, baqala iconstruction yokwakha umkhumbi kaJehova. Lithi iBhayibheli bathatha amaplangwe, bathatha ibhikili, bashayela bakha umkhumbi. Waqala umkhumbi waba nefoundation, wakhuphuka umkhumbi. Abantu balokhu bayandlula, abanye bafika beme bambuke, bathi waze wahlanya ubaba emdala. Wenzani uNowa? Abambi ihamura, abambi isando, eshaya uNowa. Amadodana kaNowa eshaya, kubethelwa umkhumbi, kwakhiwa umkhumbi. Wema uNowa wathi lalelani, uyeza uzamqolo, iyeza imvula enkulu, lizonetha izulu, akekho ozalimisa. Abantu lithi iBhayibheli ngalezo insuku babeshadisa, beshadelwa, bebhizi benza into zabo, kanti uyeza uzamqolo. Wathi uNowa phendukani, wozani sakhe na umkhumbi. Bathi abantu ayikho leyo nto. Wake wayibona phi leyo nto? Njengalokhu basho abantu kuyiSodoma neGomora ebatshela uAbraham ukuthi lalelani, ikhona into ezokwehlela iSodoma neGomora. Elithi iBhayibheli iSodoma neGomora ngalezo insuku abantu babenakele, bekhohlakele, benza yonke imiginingwane, benza yonke imikhuba. Wathi ingilosi nayifika yashumayela eSodoma, bathi abantu suka, awusiyekele. KwaNkulunkulu wasethuma ingilosi zisuka ezulwini. Kuthiwa amadoda aseSodoma athi nawabona ingilosi eyisuka ezulwini afuna ukulala nazo, njengomuntu wesilisa elala nomuntu wesifazane. Ingilosi zathi asizelanga lokho, uNowa wayithatha wazifihla. Kuthiwa abantu baseSodoma bafika emzini, bathi sifuna le ingilosi zingene la.
bayifuna ngenkani. uNkulunkulu wayesethi lalela ndoda, phuma manje, thatha unkosikazi wakho, phuma kulomuzi waseSodoma, ngoba kunomlilo engizowehlisa ngenxa yolaka lwami. Abantu abayibonanga leyo nto, abantu abayikholwanga leyo nto. Njengalezi nsuku uNkulunkulu uthi elokugcina azolenza, umhlaba uzowugoqa njengengubo. uNkulunkulu uzoqeda ngomhlaba. Nanamhlanje abantu abayikholwa leyo nto. Siyashumayela bathi suka, ningasitsheli ngabefundisi igebengu lezi, sonke sibalelwa eyigebengwini. Asinayo-ke inkinga ngoba kuqali ngathi ukubizwa ngeyigebengu. Ngisho noJesu inkosi yamakhosi bathi uyathakatha lo, unamanga lo, philisa abantu lo ngamandla kaSifezaphuphu. Bathi idimoni elikhulu leli ningamlaleli lo, umdukisi lo, umlahlekisi lo. Washumayela uJesu, wenzima ngaliso, baphiliswa abantu, bakhululwa abantu. Kodwa noma kunjalo bamphika ukuthi uyinkosi until baze bayombethela esiphambanweni. Nathi kulezi nsuku simile sizomemezela ivangela likashintshi. uNkulunkulu usabadinga abantu, uNkulunkulu usafuna abantu basindiswe. Lalelani bangcwele, omunye angazathi waze wazenza ngcono lo baba, uhlushwe yini azofaka ipiki edolobheni? Hlushwe yini lo muntu azokhuluma into angayazi naye? Lalela, luyeza usuku elithi iBhayibheli, usuku lamalanga bomlilo. Kuzovutha, kuzosha, abantu abakayiboni le mvula ezayo yomlilo njengalokhu yehla ngesikhathi sikaNoah. Lanethi izulu day number 1, bathi abantu hayibo, nayi lento uNoah bekakhuluma ngayo, bathi hayi lizondlula. Day number 2, lanethi izulu, bathi hayi lizondlula kusasa, lizobalela. La day number 3, laqhubeka izulu. Day number 4, day number 10, day number 20, day number 21, day number 30, liloku linethi izulu. Mayiqala ifika kubo day 20, day 30, izindlu amabhilidi lawo esiwabona amanzi ayelokhu akhuphuka. Abantu sebagijima bekhwela phezu kwezindlu, abanye babaleka baye emkhumbini kaNoah, bafika banqonqoza bathi Noah sivulele, besingazi ukuthi lonto ayikhulumayo iyiqiniso. Wathi uNoah angikwazi ukuvula, okhiya bekho kimi, umnikazi wathathile. Lithi iBhayibheli lanethi izulu, zavaleka izindlu, baqala baminza abantu abebekhwele phezu kwezindlu, afika amanzi. Njengoba namhlanje bakhwele phezu kwezindlu abantu, baphakema abantu, hayi kodwa bangcwele abave baphakema abantu. Nawukhuluma ngoNkulunkulu, hey, bakuthatha ngathi uyisidomu, kwangathi uyisithutha. Umuntu okhuluma iBhayibheli nje abamuzwa nakumuzwa, kodwa nakungafika umuntu okhuluma insambatheka nje into eyale bayamlalela. Lithi iBhayibheli kwincwadi yeZaga, kwakukhona indoda eyayihlakaniphile, kukhona indoda eyayinemali kodwa ingahlakaniphile. Lithi iBhayibheli bathi yathi nayikhuluma le ndoda ehlakaniphile, bathi abantu ayisuka akemelwa akanamali. Kwafika indoda engahlakaniphile, kwasho ukuthi le ndoda inemali. Yathi nayifika yakhuluma yathi base bathi abantu nangoku umuntu esimzwa, nangoku umuntu esimzwa, bambiyeka lo hlakaniphile. Kodwa namhlanje ngakhuluma yini kule ndawo bangcwele, uNkulunkulu usekhona, ivangeli lisekho. Bangazenza bazenza, bangazenza befundisi, kodwa uJesu usekho. Hey, zingagcwala indaba zabefundisi, kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu kho, uNkulunkulu kho, uNkulunkulu uyifihlela bakhe. Lalelani nginitshele, kwake kwaba nempi, abaprofeti bebulawa, abashumela ivangeli bebulawa. uNkulunkulu wathatha 450 yabaprofeti wayobafihla emhumeni.
kwasala umprofeti oyedwa emhlabeni igama lakhe kwakungu-Eliya. Lithi iBhayibheli u-Eliya washumayela ivangeli ethukwa ekhafulelwa, kodwa wema u-Eliya washumayela. Uthi mayesuka wayongena phakathi ey'godlweni zakaBhali, wayesethi ngiyacela ukuni-challenge, manithi uBhali uNkulunkulu, asambeni siyomisa ama-altar abe mabili. Nizomisa i-altar likaBhali, mina ngizomisa i-altar likaNkulunkulu. Bese sithatha iy'nkunzi ezimbili siyibeke phezu kwe-altar. Nizobeka inkunzi yenu, ngibeka inkunzi yami. Bese sibiza onkulunkulu bethu. Manithi uBhali uNkulunkulu, nizombiza ehle uBhali ngomlilo ashise le nkunzi. Mangabe uyahluleka, mina ngizobiza uNkulunkulu wami. Ngamanye amagama wathi uBhali, ngamanye amagama wathi u-Eliya, noma ngingaba ngedwa kodwa ngiyazi ukuthi angingedwa, ukhona uNkulunkulu. Noma ngabukeka ngathi ngihamba ngedwa kodwa ngiyazi ukhona uNkulunkulu. Namanje singabukeka njengey'thutha kodwa izulu liyamakha. Lolu suku liyodlala, le filimu yanamhlanje izodlala ngalolo suku lokwahlulelwa, ngoba lithi iBhayibheli wonke umuntu uyozimela ngaphambi kwesihlalo sokwahlulelwa. I-TV njengoba barekhoda kanje kuyoba njalo, iyodlala le filimu yanamhlanje. Akuthiwa next angena umuntu athi nakangena abona igama lakhe, abona isibongo sakhe, bese kuthiwa ke lalela ndoda, wena njengoba umila phambi kwalesihlalo nayi indlela yakho, kodwa sizukuyisa ngapha ungakaboni ukuthi yini okukuletha ngapha. Bese qala ifilimu liyadlala, ushunyayezwa efika amadoda, zifika imvuselelo, ungene emvuselelweni uphuma uphindele ekhaya ungasindiswa. Lashunyayela izodolobheni, wafika wema kodwa wangamthatha uJesu. Liyodlala ifilimu ngalelo langa. Lithi iBhayibheli kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Omdala uyofisa ukuba mncane, omncane uyofisa ukuba mdala. Kungekho nto abangayenza abantu, ngoba ngalolo langa ulaka lukaNkulunkulu luzokwehlela phezu komhlaba. Ake nithi haleluya, ake nithi haleluya, ake nithi haleluya. Babusisiwe abalizwayo izwi likaNkulunkulu bese bayathoba behlele ngenzansi. Babusisiwe bonke abezwa izwi bangayiqinisi inhliziyo yabo, bangaqinisa amakhanda abo, bavume bathi Nkosi wena uNkulunkulu, wena uyaphila, uyizolo siyakholwa nguwe. Ngavuma ngizalwe ekhaya elingasindisiwe, nganginzalo yaseYihoni, mina ekhaya bebakhonze iYihoni. Mina bengigqoka isambatho esimhlophe esinesphambano esihlaza ngasemumva, ngiphatha induku yami ngijikeleza, yangishaya ngikhwifa, ngifundela ubhishophi wasebandleni iBhayibheli. Kodwa lafika izwi likaNkulunkulu ngisesikolweni, bafika abazalwa, bashumayela abazalwa, ngisonta kodwa ngabona ukuthi le eyami yokusonta ngathi ayifani nale phethwe laba. Liyafunda iBhayibheli kule yami inkonzo, kodwa laba kwangathi ihlukile yabo. Lafika izwi layihlaba inhliziyo, ngisesikolweni ngingumfanyana nje, ngavuma ngoba ngibona abangane ngiphriza, abangane babiza i-altar call, nami ngahaya sengiphamba ngaya phambili. Ngisigebengu saselokishini, ngafika ngaphamba ngema nami ngaphakamisa izandla ngoba ngangichamba amantombazana, ngoba ngangichaza amantombazana, kanti hayi angazi ukuthi ayidlali lento. Ukuma kwami phambili lafika izwi lahlaba inhliziyo, lahlaba
lahlaba inhliziyo, lahlaba inhliziyo, layihlaba inhliziyo. Namhlanje izwi likaNkulunkulu nahlaba inhliziyo, ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho. Vuma mzalwa, usuku namhlanje lokuvuma, usuku lokuthathelwa kwesono. Mhlawumbe uhamba nje ulala ebusuku, kunezinto egidakhida phezu kwendlu, kunezinto ezicindezelayo. Mhlawumbe umila awuzwani nomakhelwane wakho, anikhulumisani nomakhelwane, kodwa namhlanje uNkulunkulu angakhulula. Oh haleluya, oh haleluya. Muhle uJesu namhlanje, ufikile uJesu empangeni. Bonke abaliswayo izwi lakhe bangayiqinisa inhliziyo yabo namhlanje, bayolala badede isiphambano, bayolala nesiphambano. Izono zabo ziyasuswa, izono zabo ziyathathelelwa, izono zabo ziyahlanjwa. Bagqoka igazi, bagqoka ingubo yegazi, bagqoka ingubo yegazi. Nafika madimoni ebusuku belele, mabefika bathakathi ebusuku belele. Abayothi bayafika imfene zabathaka ziyothi nayifika zibona umlilo embhedeni wakho lo abahlala bafika kuwo bakucindezele kho. Bayothi nabafika babona umlilo uvutha embhedeni, bathi na umhlolo nangumuntu evutha kodwa kashi, kanti umlilo wevangeli masofikile, ufikile umlilo wevangeli. Abangizwayo abathi yebo Nkosi, abathi yebo Nkosi, sesiyothandaza, sesiyokhuleka. Hlala phansi mntana, msakulungile, sebezwile ushadaha unamahase enamakhosaya ripa kosota ribababosata. Amadimona kule ndawo amangele namhlanje ukuthi bahlezi befika, kodwa lona kwangathi uhlukile. Hayi, akuhlukanga mina, kodwa kuhluka into engifike nayo, akuyona yami kodwa yasemazulwini. Alibongwe igama leNkosi. Bafundisi bami, asiphumeni siyolanda izoni, siyolanda abantu, ngoba nathi sibafundisi sinje. Lithi izwi likaNkulunkulu, i-judgment noma ukwahlulela kuyoqala endlini kaNkulunkulu, kuyoqala kwahlulela abazalwa. Yibona bayokwahlulela qa, emva kwalokho bese kwahlulelwa abangasindisiwe, abathe uNkulunkulu akekho, abathe hayi suka ningasitsheli ngeBhayibheli into yabelungu. Basho njalo abantu namhlanje nawushumayela izwi bathi uJesu bani, uJesu ubeyini, uJesu bengayena umJuda. Uthi wena bengumJuda, bathi pho usitshelani singamaZulu, sinabudlelwane buni namaJuda thina singamaZulu. Ngalolo suku uNkulunkulu yabanganandaba nomJuda, uNkulunkulu yabanganandaba nomZulu, uNkulunkulu yabanganandaba nomSuthu, kodwa uNkulunkulu yaba nendaba yokuthi wezwani, yini owayizwa, yini owayizwa. Ake ngicorrect abantu abathi uJesu umJuda, uJesu umlungu. Ake ngicorrect, ntiyahlupha into yakhuluma into ongayazi. uJesu ubengayena umlungu, uJesu ubengayena umuntu omnyama, uJesu ubenguNkulunkulu uqobo lwakhe. Jesus. Oh, hallelujah. Sengiyothandaza ngizoqashuka ibopho kule ndawo. Jesus. Kwangathi bakhona bafike bamise la, kodwa bamisa ngezinye izinto. Kwangathi kunezinto abayichelayo before bazomisa la. Kwangathi abaphethe indaba zasezulwini abanaki, kodwa laba banganayo into yasezulwini kwangathi bayanakwa. Luyeza usuku lokwahlulela, luyeza usuku lomgwebo. Akothi yebo Nkosi. Yes, Lord. Swilahla
yangibonisala yangibonisu kasenga sivumiso noza yekho izilahla inhliziyo yami woza njabulo kukhona izulu namhlanje libalandile. Uyathanda uthanda uNkulunkulu kayenza into enganamphumela enganama results. uNkulunkulu kasimoshi isikhathi, uNkulunkulu kasichithi isikhathi. Abantu bangabona ngathi kuyadlalwa. Ngisasho namanje liyadlala ifilimu. Niyongikhumbula nithi khona umfana omfishane wake wafika ekhuluma ngoNkulunkulu. Liyadlala ifilimu. Liyadlala ifilimu baba, liyadlala ifilimu mama, liyadlala ifilimu bhuti, liyadlala ifilimu sisi. Ngalolo suku kuyobe kunganagogo, kuyobe kunganamkhulu, kuyobe kunganababa, kuyobe kunganabhuti, kuyobe kungana-anti, kuyobe kunganamalume. Uyobumi wedwa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sikaNkulunkulu. Kodwa ungebaleke yini
ngoba namhlanje usuku loku-escape, usuku lokubaleka. Yabangcwele uthi omunye umfundisi, ningabaleka kanjani ngoba ngiyazazi izinto engazenze emhlabeni. Ngaxabanisa abantu, ngenza izinto, ngabulala umuntu, ngakhipha igazi. Ngingenza njani ukuba ngibaleke? Ngithi mina namhlanje usuku lokubaleka. Mfundisi, sibaleka kanjani? Come to Jesus. Waza kuJesu. Bonke ababalekela kuye bayalondeka. Bangcwele, akukho ukuthethelelwa kwesono ngaphandle kwegazi likaJesu. Akwathi the blood of Jesus. Akwathi the blood of Jesus. The blood of Jesus. Listen amandla namhlanje. Yes, Lord. Lisayithathela lisono. Yes, Jesus. Lisayihlanza isono. Yes, Jesus. Sibe mhlophe Yes, Jesus. njengale ntonga engiyiphethe. Hallelujah. Uyathethelela uNkulunkulu. Yes, Jesus. Usayihlanza izono namhlanje. Yes, Lord. Kodwa mntana sekhaya, Jesus. songazuye emgodini Jesus. ungamamukelanga uJesu. Uyazi ukuthi ngale kwethuna bangcwele kunokunye ukuphila. Ngiyalusaba usuku olumisiwe uNkulunkulu oluvutha amalanga bomlilo. Baleka, Lord Jesus. baleka, Lord Jesus. baleka, Lord Jesus. baleka. Lord Jesus. Sesiyathandaza Yes, Lord. usemnyango Jesus. ushada Jesus. uramasaya Jesus. elemosa Yes, Lord. mibrakadosa. Yes, Jesus. Nkosi yami, nangu uNkulunkulu, Jesus. nangu uNkulunkulu angambulela izinto Jesus. kule ndawo, Thank you, Jesus. kubantu abakhona kule ndawo. Thank you, Jesus. Nangu uThixo angambulela ngempilo zabantu. Oh, hallelujah. Nangu uNkulunkulu engambulela ngomoya Yes, Jesus. kule ndawo bamba abantu ohluphekisa abantu. Yes, Jesus. Nangu uNkulunkulu ethi awubona loya moya. Mangithi ngiyabheka la isandla sikhomba khona, ngibona abantu abagqoka amabhayi abomvu. Uthi uNkulunkulu nawo lo moya ohluphekisa abantu bami. Haleluya. Ungaphunyuka namhlanje, ungabaleka namhlanje. Lalela, nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade. Sengiyathandaza Hallelujah. moyo ongcwele Jesus. ula mabasa Yes, Lord. ingamahosa Yes, Jesus. ekhapaposa. Glory to Jesus. Onanga uNkulunkulu angambulela. Glory to Jesus. Ukhona umuntu okhona la, akusikudala ufikile. Khona umuntu okhona la, ulale ebusuku. Hey, siyakushaya nasi isibhoko, sikushaya lesibhoko kuphela ubuthongo ebusuku, ungabusazi ukuthi ungenzani, ugoqana ube mncane. Sikushaya isibhoko. Uma ngibona ngibonisa umuntu ngeyikhathi eyithile uphethe isiba lengungumba. Lo muntu lona ngeyikhathi eyithile uthatha lolu siba alucwilise kwinto engathi ibhodwe lincane, ayithatha ayicwilise. Lento kule bhodo mangiyibuka ibukeka imnyama, kodwa nakaphakamisa usiba iyabonakala ukuthi lento igazi. Athi makayikhipha abeseka yahlaba, abiza igama lakho, ahlabe, abiza igama lakho, anqumbe segazini, ahlabe, abiza igama lakho. Lesikhathi abiza igama lakho siyashaya lesibho. Kodwa namhlanje uthi uNkulunkulu ngizotshela loyo muntu, loyo moya namhlanje uyaphuma, uyaphela empilweni yakho. Jesus. Glory to Jesus. Ngicela uthandaze. Bona mababosi, emoya ongcwele, bonke abantu abakhona kule ndawo, mawungaba honest namhlanje phambi kwezulu, uthi Nkosi, iqiniso mina ngifuna ukulikhuluma namuhla. Mina kangisindisiwe,
mina futhi angikholela kule nto yensindiso ngoba ngicabanga ukuthi into yabelungu. Ngicela ukukutshela insindiso kuyona abelungu kodwa insindiso eyabantu. Masikhuluma ngabantu asikhulumi ngomuntu omnyama kepha sikhuluma ngabantu abaphila ezweni. Ungaba iKhaladi, ungaba umlungu, ungaba iGreek, ungaba umuntu phambi kwaNkulunkulu lithi singabantu. We are human beings. Insindiso yenzelwe thina. Bakhona abelungu abakholwa, bakhona abantu abakholwa, akhona amandiya akholwa, akhona amakhaladi akholwa, kukhona lonke uhlobo lomuntu olukholwa. Namhlanje mntana sekhaya usuku lokubaleka. Baleka, ubalekele kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Sengivala kwaba khona indoda eyagijinyiswa ngabantu ngenye imini. Bayigijimisa indoda eBhayibhelini kwi-Old Testament. Kuthiwa le ndoda yabaleka yagijima ngamandla ayo onke. Ibutho lahlele emva kwayo baligijimisa bayigijimisa yabona ukuthi nangangena emzini labantu bazongena bangibulalele kulo muzi. Kuthiwa le ndoda yandlula imizi baleka, yandlula imizi abantu babangaluthi lo muntu wayebaleka, lo muntu wayendlula imizi, wayangacela usizo. Yabaleka le ndoda yandlula imizi, yayongena endlini kaNkulunkulu, yayongena ethempelini, yangena phakathi ethempelini. Yathi nayifika ethempelini yabaleka, yangena phakathi yaya kwi-altar. I-altar lalineyimpondo. Kuthiwa le ndoda yabaleka yangena etempelini, yafika yabamba impondo ze-altar. Yathi le ndoda kunamadoda emnyama bathi ndoda phuma, asifuni ukubulalela endlini kaNkulunkulu. Yathi le ndoda ngengiphume, bathi ndoda phuma. Yathi le ndoda ngiphume, bathi nabangena phakathi etempelini sebacasukile befuna ukuyibulala. Le ndoda yabamba impondo ze-altar. Yathi le ndoda uma ningibulala namhlanje ngibulaleleni la endlini kaNkulunkulu, angifele lapha. Yabe seyithi Nkosi ngicela ukungafele ezandleni zezitha zami. Yabamba impondo ze-altar bathi bayayidonsa yankonkoshela impondo bayiyeka. Desikhathi baloku bayidonsa kwaba khona amandla, kwaba khona umlilo abawuzwayo. Bathi nabayidonsa bese ukuthi le ndoda iyashisa kanti izulu selehlile. Baleka namhlanje, baleka namhlanje, baleka namhlanje, baleka namhlanje. Balekela kuJesu, balekela kuJesu, balekela kuJesu, balekela kuJesu. Bafikile abathakathi, hey bayayifuna impilo yakho, bafuna ukukubulala izimfa mona. Balekela kuJesu. Sesiyathandaza, nginikeza abantu ithuba njengoba ngenza nje, inhliziyo yakho iyabalabala. Mntana sekhaya ungayenzi lukhuni. Bonke abathi mfundisi awuthandaze nami, ola Masaya waza mfundisi, mfundisi ngiyayidinga le Nkosi, ngiyamdinga lo Jesu. Baleka uze ngaphambili, yekela ukusaba amehlo abantu, waza ngaphambili. Sesiyathandaza, sesiyakhuleka. Ushataha. God bless you my sister. Ungabukeka uyisithutha phambi kwabantu kodwa phambi kwaNkulunkulu uhlakaniphile, ngoba ukuhlakanipha kwabantu ubuwula kuNkulunkulu. God bless you my brother. Ungabukeka njengendoda eyisithutha, hamba nilandela abantu abeme emarenkini bakhuluma into abangayazi. Yayi bayekela abantu bakhuluma kodwa izulu liyokubonga. Mando shapa ikotholobosa Selemonta shika repepesaya ukamamasia. Wonke umuntu wathi mfundisi baba ngicela ukhuleka nami namhlanje. Ngiyamfuna, ngiyamdinga lo Jesu, ngiyamdinga lo Jesu. Ngiyacela ukuthi uze ngaphambili. Come forward. Nabasebalizwile abayiqinisa ngenhliziyo wosa. Sesiyathandaza. Lalela lento ikhona, lento iqiniso. Ukuba isikhathi besisiningi bengizokutshela into engayibona emhlabeni ngiphila, angaze ngiyibone into enje. uNkulunkulu ukho,
ungezwa ngabantu bekhohlisa athi iBhayibheli intabelungu ngiyibuza ukuthi labelungu laba babazi ngani ukuthi ngo2024 kuzoba neGNU babeyazi lapha into yeGNU abantu abanobuhlakani obungaka iBhayibheli lilidala kangaka lineminyaka ngeminyaka iBhayibheli kodwa yonke into elotshiwe nayi yenze babazi ngani labelungu sondelani ingane zasekhaya buya mntwana buya sondelani yele khaya musu kulibala buya mntwana buye buya mntwana buya mntwana lalela sengeva nami mawungibona ngathi ngiloku ngidrag isikhathi nje ngifana noPilato ngihlanza izandla zami ngiyazihlamba ngoba nami uNkulunkulu uyothi ngakuthuma empangeni kunabantu ngangibafuna washesha wavala kanti abantu bami bayafuna abangenza njena nami nje ngihlanza izandla njengoPilato owathi angibona icala kulo muntu nami ngifuna ukusho njalo ngithi Nkosi anginacala ngendawo engafika kuyo empangeni ngalishumayela izwi lakho balizwa abantu abazange bakuvume athi uNkulunkulu walishumayela ngangikhona ngibalindile ukuthi bazosindiswa abazange bangivuma abesathi uNkulunkulu nami angibavumi ngoba nabo abangivuma mntana sekha lalela ziningi into ziningi inganekwane ezikhulunywa ngabantu kunabantu abasitshela izinto ezingekho sizikho kodwa izwi likaNkulunkulu kunzima ukulikho mina ngakhetha izwi ekhaya kithi bathi ke ngoba sozene into yesindiso sohamba namasonto ngathi ngibuye emsebenzini ngadola uplastic omnyama ugcwele yonke impahla yami bathi uyalibona le plastic esephasithi ngathi mina yebo bathi ke impahla yakho le angithi wena usuyakholwa ngathi mina yebo bathi angithi wena usaye emsamo ngathi mina yebo bathi kulungile la ekhaya umsamo thina siyaya ongaye emsamo akasilo walelikhaya kwathiwa thatha uplastic wakho angithi usuyindoda uzobona ukuthi uyaphi yaba buhlungu inhliziyo yami kodwa ngayibamba ngabonga kuba ngathi ngiyabonga ukungigcina yonke leminyaka ukungikhulisa yonke leminyaka ukungifundisa isikole ngabonga kubo ngathi kulungile bathi phuma ndoda ngathatha uplastic ngawuphonsa emahlombe zehla inyembezi ngawuvula umnyango ngingazi ukuthi ngiyaphi ngahamba ngingazi ngiyaphi uNkulunkulu usebenza ngendlela eziningi kwangena uqimo kwaba khona umfana wayeboshiwe wasindiswa ejele wangifonela lo mfana igama lakhe ngalikhohlwa kwakuthiwa nguJamani wafona uJamani ngalibamba uqimo wathi kuse-out yami ukuphi ngithe mfowethu ukephi wena ngoba ngilamqaqeni mfowethu uthi lo uyaphi ngithi angazi uthi undawo naphi ngiyasho ngithi ngisekoneni la kubo bani athi ngilinde lapha afike mayefika ngithola uplastic omnyama athi kuseBraham kanti yini kwenze njani yini ukhalelani ngithi mfowethu ngiqoshiwe ekhaya uthi simoko ngithi ngiqoshela insindiso athi athi Abraham ungawari ngizokukhipha la place ngizokhuluma
already ngikhulume ne-time. Ngithe mfowethu kodwa bazovuma ngihlale kini. Wathi nongizoringa nabo. Angithi usindiswa jele lo. Ukhuluma isitsotsi. Angisazi nini isitsotsi. Hey Sam, athi lethu plastic angithwalele umthwalo. Mina uNkulunkulu angimazi njani. Wangethula umthwalo. Wangishiya. Sengiyathandaza. Ningadinwa abantwana basekhaya. Ningadinwa kuma la. Namhlanje ngoba nibona uNkulunkulu enimisa imizuzu la. Iyaqoshwa ifilimu. Bakhona abandlulayo. Bayokhumbula lo line. Phakathi kwabantu ababemi ngaphambili kwakunosisi owayekhulelwe. Kodwa la izwi lamhlaba ekhulele wesa ngaphambili wazoma ngaphambili uyothi uNkulunkulu nabakhulelwe nabo baliswa. Ngoba munyothi mina ngangikhulelwe msukane lo mfana efika athi uNkulunkulu ubani igama lakho. Athi uNkulunkulu unombuso wasindiswa kuleyo ndawo naye wayekhulelwe. Kunabantu uNkulunkulu abafuna wazani bangcwele. Mangabe ukhona la uyazazi awusindisiwe. Uyazi ukuthi noma ngathiwa namhlanje ubusuku bakho bokugcina awukho sure ukuthi uNkulunkulu uyakumbona. Mangabe usho njalo mfundisi mina ngiyaphila nje emhlabeni iqiniso lihle. Kodwa ngazi lento yezulu ukuthi khona noNkulunkulu ukuthi ukhona mina angikho sure. Lalela ke ngikutshela uNkulunkulu khona. Ukhona uNkulunkulu uyaphila. Njengoba ngilapha nje ukhona ubuke konke ulalele konke. Sengiyathandaza. Moyo ngcwele. Haleluya. Phakamisani izandla abantwana basekhaya. Ziphakamise mem. Phakamise nencwadi zakho. Ela Masaya. Mashadosa. Ekabando. Ela Babasaya. Kukhona abantu abasele la ebantwini. Uyakubiza uNkulunkulu sondela mntana sekhaya. Yekela ukuba namahloni, yekela ukusika amehla abantu. Babe bangekho abantu. Ngalelo langa usume phambi kwesihlalo sokwahlulela. Kuyobe kunganabantu. Uyoba umwedwa. Woza mntana sekhaya. Haleluya. Ngiyathandaza. Baba, lenkonzo sengiyayivala. Ngiyacela baba lolu suku umhla ka 6 July 2024. Ngiyacela Nkosi ungangahluleli ngabantu okufanele ukuthi ngabe bala. Kodwa bangeza. Ngilishumayela ngalikhuluma izwi lakho. Balizwa abalizwayo. Basala abasalayo. Kodwa ngokwesifiso sakho wena fisa ukuthi bonke abantu bafinyelele kwazini iqiniso. Oh, glory to Jesus. This is the last call. Mama wam, sis wam, baba wam, bhuti wam, ingabukeka ingumdlalo le. Kodwa ngithi mina liyodlala ifilimu. Sengiyathandaza. Ngiyakhuleka. Basekhona inkosi ebafuna. Waza ngaphambili. Waza ngaphambili. Ungesabi. Usemnyango wezulu wehlela hlabe selizokhala iqilongo simhlangabeze Jesus semnyango wehlela
woza baba, woza mama, woza bhuti, woza sisi. Selizwakhala impilo. Njengoba ubona inkosi ama-GNU, njengoba ubona impi yaseRussia ne-Ukraine ikhona eBhayibhelini. Umbuzo wami ukuthi babazi ngani abelungu ababhala iBhayibheli ukuthi iRussia ne-Ukraine zizohlukana zilo. Sengiyathandaza. Jesus emnyango usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala impilo simhlangabeze Jesus emnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala impilo simhlangabeze Jesus emnyango Jesus
emhlabeni selizwe icelo ngicela ukuthi nibambe lento bese ngikhuleka naba izwi elihlaba inhliziyo lahlaba laphukela nomhlabelelo osuhlabelelayo uthi usesemnyango manje wezulu. Abantu bangayithatha kancane lento. Kuyagoqwa manje. Kuyavalwa. Kuyathi kusuka izimpi emhlabeni izizwe ngoba ubona liphithiza linyakaza izwe nje. Awuyazi into ezokwenzeka. Ngoba sekufike isikhathi kunendoda esibambezelayo thina amaKristu. Igama lale ndoda umphiki Kristu. Njengoba ubona izizwe zivukelana, ingoba mele kuvezwe kwambulo lwendoda. Ibanjezelwe yithina. Uthi uNkulunkulu abami ngizobabuyisa nganeno. Basale benza into abazenzayo. Sengiyavala. This is the last call of the remnant kaNkulunkulu. Bangcwele ngiyanicela. Angithi zane ebandleni lami engucelayo ukuthi nje wamukela uJesu. Noma ungasezanga kwelami ibandla, uye kwelinye ibandla esilonge nje kuyibandla eshumela insindiso. Angithi wozane kwelami ibandla ngoba mina ngishuma cha. Ungaya ebandleni elingakini elishumayela uJesu ophilayo. Ufike khona ukhonza. As long bashumayela iBhayibheli, as long bathi uJesu inkosi ngumsindisi, hlala lapho, khuleka lapho, nikela lapho, uzosibona isandla sikaNkulunkulu. Sengiyathandaza Nkosi, umkhuleko wami wokugcina baba ngiyacela bonke abantu abakhona la abalizwayo izwi lakho abandlula ngemigwaqo abamile la okufanele ukuthi ngabe balapha kulaba, kepha ngenxa yamahloni nokwesaba abantu bakhetha ukuma lapha. Baba ngiyacela ungangahluleli, igazi labo ungalibuza ezandleni zami. Ngicelile hayi kanye, hayi kabili, hayi kathathu, kodwa kaningi. Ngicela mntanami ungifundele nalizwi lokuthatha inkosi. Romans chapter number 10 ungifundele from verse 9 uye ku verse number 11 ukuthi abantu bezwe ukuthi iyini insindiso. Kwabase Roma 10 verse 9, 10, 11. Sengiyathandaza. Ake niphinde nibashayela izandla laba abahlatshwe yizwi. Nizwanga umfundisi eshumayela, kodwa nizwa uNkulunkulu ekhuluma nani ngaphakathi. Funda mntwana, sesiyahamba. Owethu umsebenzi besuzele kule ndawo usufeziwe, sesiqibile. Washo maXhosa athi siyagoduka ngoku. Incwadi abaseRoma chapter number 10 verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Bamba siswami. Mvuleleni bafowethu kade hlabelela ivoice sishayekile, mposteni impela so that nabantu bakwazi ukuzwa. Nkosi yami Jesus. Nangu mama la. Uthi yena uyicelela nje lengoma ethi buyele ekhaya. Oh hallelujah. Ngizokuhlabelela mama lengoma. Ngiyabona iyawubusisa umphefumulo wakho. Ake sithatheni inkosi. Ngifundela sisi. Incwadi abaseRoma chapter number 10 verse 9.
ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukuthi uJesu uyinkosi ukholwa enhlizweni yakho ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo ube ngukulunga bese kuba ukulunga lokho ngomlomo uyavuma bese umuntu uvuma ngomlomo kube ngukusindiswa bese kuba ngukusindiswa 11 ngicela mbambo 11 ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayi kujabhiswa anikujabhiswa ukukhuluma bayokhuluma ngani endaweni enihlala kuzo kodwa naba ke sebalanda bosithathekile niyobizwa ngosithathekile kodwa lithi iBhayibheli anikujabhiswa haleluya ngicela uthandaza lithi iBhayibheli umuntu ngenhliziyo uyakholwa ngomlomo uyavuma ngamanye amagama akwenele ukuthi ukholwe ngenhliziyo kodwa ubungavumanga ngomlomo ngoba kumele ukukhulume ukuconfesse ukuthi ngiyayamukela inkosi yes lord cela niphakamise izandla zenu ningisize Nkosi yami emumva angazi noma bakhona abazobanjwa amandla kaNkulunkulu kodwa ngicela nje ibandla ziphakamise zombili mama danko mama yabona ke manje nakho ke mela ngapha mntanami uthi nje umnikeze ispace akwazi uphakamisa izandla nawe sisi uthi akwazi uphakamisa phakamisani ngicela thina esesayikhetha inkosi thina esesasindiswa thina esesahlatshwa yisu likuhlabile baba woza baba wami woza baba buya mntwana buya mntwana buya uyiphakamise baba musukulibala buya waze wayithinta inhliziyo yami lo baba wangikhumbuza indaba eyenzeka esiphambanweni uJesu uphakathi nezilelesi ezimbili kukhona esingakwesokudla kukhona esingasokubunxele ebese sithi lesi esingapha kwesokudla sibuke uJesu sithi angithi wena uyinkosi yabasindisa abantu pha kungani ungasindisi la ngoba silenga nje uJesu akazange aphendula kwaphendula iselelesi esingapha silenga sabuka lo sathi ukhuluma kanjani ngoba mina nawe sifanele ukuba la thina sonile sigangile sintshontshile lo akenzanga lutho wasephendula uJesu lona wayesethi inkulumo yakho kokugcina Nkosi uze ube nami ungikhumbule embusweni wakho waphendula uJesu ephendula leselele sesingapha wathi lalela wena ngalobu busuku banamhlanje ngizobe nginawe eparadise yes lord lona wathatha inkosi ngemizuzu yokugcina jesus sekuvalwa oh hallelujah njengalo baba njengoba thi nami ngiyacela ukuyiphakamisa izandla ngithi baba buya uyiphakamise jesus sesiyathandaza
Ngicela liphakamise izandla zenu nisho lo mkhuleko emva kwami. Ibandla bena wonke umuntu osindisiwe khona la bese siyabanceda. Athi thina sapha ngaphambili Nkosi uJesu. Sisho kakhulu ngoba ngifuna sipronounce emazulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba ngaphansi kwama. Ngifuna bezwe uthi namhlanje sikhetha inkosi. Thanini Nkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, ngicela ungithethelele zonke izono na wonke amacala engikwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami ey'ncwadini zokuphila, ulesule ey'ncwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho namhlanje ngiyakudivosa. Ngithi awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ongenzele wona. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wokuphila kwami. Ngiyabonga Nkosi uJesu ukungipha ithuba lesibili. Ngiyakwethembisa ukuba ngiyakuyenza intando yakho. Uzubuye Nkosi uJesu, uzolanda ibandla lakho elingenasici. Amen. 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 God bless you. uNkulunkulu anibusise. Ngicela siqhubeke siphakamisa izandla bese ngiyanikhulekela. Wonke umuntu olapha ngizombeka izandla. Ngikhulekela isibusiso sikaNkulunkulu, ngikhulekela iprotection. Nemimoya ezozama ukukuhlasela ikudiscourage njengoba usuwamukele inkosi, ungavumi uphindele emuva. Glory to Jesus. Baba, sibongile uNkulunkulu. Wena odalile amazulu nomhlaba. Wena owawukhona indalo ingakabikho. Ukhona uphila emaphakadeni. Wasuka emaphakadeni. Weza ekuqaleni. Wadala amazulu nomhlaba. Nakho konke khona emazulwini nasemhlabeni. Baba wethu ingcwele siyabonga. Lithi izwi lakho uNkulunkulu. Baba egameni likaJesu. Babusisiwe abalizwayo izwi lakho. Maqeda bese bayaphenduka. Baba siyabonga. Lithi izwi lakho ngokusindiswa komphefumulo wodwa emhlabeni. Injabulo engaka ekhaya ezulwini. Baba sihlokoma namazulu ukuthi namhlanje kulomuzi wasempangeni kusindiswe akwangaphezu kwababili nabathathu. Kepha Baba kusindiswe ibandla lakho. Baba siyabonga. Babusiseke uNkulunkulu. Sengiyobabeka izandla. Ngibreak inqalekiso zemindeni. Ngibreak Baba wethu namandla ama-curses. Ngibreak Baba bonke ubuthakathi nabo bonke ubulo. Ngegama lenkosi yethu uJesu. uNkulunkulu akubusise in the name of Jesus. uNkulunkulu akubusise ngegama likaJesu. uNkulunkulu akubusise in the name of Jesus. uNkulunkulu akubusise ngegama lenkosi yethu uJesu. uNkulunkulu akubusise in the name of Jesus sisi wami. Uzukhala inyembezi. uNkulunkulu akubusise Baba ngomzuzu yokugcina.
uNkulunkulu akubusise mfowethu ngegama lenkosi ethu Jesu. uNkulunkulu akubusise sisi wami, lolu suku ungalikhohlwa. Uthi ngamukela inkosi, ngikhulelwe, ngilindele ukudeliver, kodwa la ngihlabizwe empangeni edolobheni ngasindiswa. Lo mntwana noma ungambiza ukuthi makumfana umbiza ukuthi unsindiso, mangabe intombazana umethe ukuthi unonsindiso. Ngicela sishale uNkulunkulu izandla kakhulu. God bless you. Inkosi nibusise. Ngicela sibashayele izandla kakhulu. God bless you my brother. God bless you. God bless you. God bless you. Siyabonga baba, uNkulunkulu akubusise. Iyayifaka kahle baba, ingalahleki ma. Inkosi kubusise mfowethu. Inkosi kubusise mama. Ake nibashaleni izandla Nkosi yami bazalwane. Ngiyakwazi okwenzeka kuwe. Ngake ngaba kulesimo. Baba, Baba siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele nama-documents omntanakho. Baba siyawakhulekela. Mvulele uNkulunkulu wethu oyingcwele iminyango. Mbusise edwala lethu. Baba sikhuza nomoya weyichitho ofika baba ebusuku uzenze indoda. Baba siyawukhuza ngegama lenkosi ethu Jesu. Umlilo subeka phezu kwakhe in Jesus name. God bless you ma'am. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. Welcome to the kingdom. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise baba. Inkosi kubusise. Bazalwane ngicela sishale uNkulunkulu izandla kakhulu. Uma ufisa ukuhlanganyela nathi sikhona la empangeni. Lapha nje eCentral Park. Molapha nje eCentral Park emaflatini kuno Shell Garage. Emva kwa Shell Garage kunesonto labelungu elilapha. Sikhonzela lapho eholweni. Sikhona la. Abelungu bakhonza lapha esontweni labo thina basinika iholo. Mawufisa nje ukuzivakashela ukhululekile wamukelekile. Inkonzo yethu iqala ngo10 every Sunday 10 o'clock mighty 2 o'clock siyaphuma. uNkulunkulu omusa bazalwana nibusise empangeni. Nisamukele kahle nalalela izwi lenkosi. Inyawo zethu asithintithi uthuli, kepha sishiya isibusiso kule ndawo. Ukube beningasamukelanga besiyothintitha uthuli, siqhubeke sambe siye phambili. Kodwa ke nesamukele kahle. uNkulunkulu ayibusise impangeni, uNkulunkulu ayibusise umhlathuze. God bless you egameni lenkosi ethu Jesu. Ake nishaye ichorus lokugcina bafowethu bese siyakhululeka. Kusasa siyakhonza, nifike kusasa singajabula ukuba nani sizonamukela enkonzweni egameni lenkosi ethu Jesu.